Siyabingelela kubo bonke abantu ababukela amavidiyo ala ekhaya kwaDlamini umthandazi. Isikhiya sekuvula impilo nasi. uNkulunkulu uyaphila Jehova onamandla ngongcwele. Wonke ongibuke njengamanje Nkosi amakhosi nobe yisiphi isimo ongcwele abheka somdala ezomhlaba. uNkulunkulu ekuphila nenkinga ethola umsebenzi lenkinga ye-relationship Nkosi amakhosi imali kuye ihlali imali kuye isondele. Akhona ivusa khala kuba akhona ivusa ikhala lakhe akhona iganwa akhona uyokwenda. Nkosi yamakhosi mongcwele lenkinga ekhohlwa amaphupho lenkinga yedlozi lenkinga yesithunywa akukho kuhlangana nkosi yamakhosi uNkulunkulu wakuphila mdala ezwe emhlaba siyakhuleka futhi iBhayibheli bonke abasekentweni abakafi kodwa balele abavuke nkosi basikhanyisele basiphe ukuphila egameni lakho kuze phakade amen bukela khona ekhaya uDlamini lwempumalanga eBethlehem isikhiwa sekuvula impilo umthandazo ngedlozi lakho konke bese kuza muva Mbukelo khona ekhaya ngiyazi isimo sakho asihambi kahle yonke into yakho imile njengamanje kepha khuthalela impilo yakho mbukelo khona ekhaya ungagive up ukhololwe ukholelwe isoyathemba futhi emveni kwalokho so la ekhaya namhlanje siphethe isigezo mbukelo khona ekhaya lesi uyageza ngaso wonke umzimba esigezela ngaphandle kwelikhaya noma ugezela ekhaya mhlawumbe uthola inyongo noma igazi lenkukhu fake emanzini fake nalokhu i-teaspoon yala bese uyageza uyakhuluma akudilike amathunzi kuwe mhlawumbe wakwaboshwa wakwaphumela isisu eh into nje e, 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 embi emzimbeni wakho kuyageza umbukelo khona ekhaya la lakhona uyithola inyongo uthole negazi ufake emanzini futhi nakhona kuyageza futhi nakhona mbukelo khona ekhaya ugeza idlozi lakho uba libe mhlophe libe clean Mbukelo khona ekhaya. Sigeza idlozi kuphela la. Okwedlozi lokhu mbukelo khona ekhaya. Siza wena olapha ekhaya noma ngakude engakanani mbukelo khona ekhaya siyakuposela kuhambe Korea guy. Usemthatha, Eastern Cape, Johannesburg, Durban, eLimpopo kuyefika mbukelo khona ekhaya. Imali ke yemalini mbukelo khona ekhaya. Imali yemalini. Uyageza, uyafutha, uyaphasa, uyakhuluma, uyayibiza imali. Kuba imali kuyisondela imali kuwe ingadedi. Imali ikubona ukuthi uyayidinga uyafutha yageza phalaza naku umbulo khona ekhaya imali ivulekile uye lo uyatholakala umbulo khona ekhaya ublockile kunabantu abakufasela inhliziyo embi bavala into zakho na ublockile uvula ngenkani isikhiye sekuvula nasi uyafutha uyageza uyaphasa uyakhuluma iwasho umbulo khona ekhaya ezivunywa igazi lakho wena olapha ekhaya ukusizakala Nozinhlanhla yonke inhlanhla onayo umbukelo khona ekhaya la uzinhlanhla oyihlanganisa ngesakha umama wakho sakha ubaba wakho sakha ugogo umama sakha ugogo ubaba yakabani bani uye inhlanhla yakho iqonde kuwe ivele ihlangane ibuthane yonke nje njalo mbukelo ekhaya ize kuwe libutha leli kahle kahle mbukelo ekhaya libutha ini inhlanhla ufuthi ugeze ukhala ukhulume nangu nozinhlanhla kuyokusiza kakhulu empilo yakho ungathi eh inhlanhla yakho iyaphunyuka inhlanhla yakho ibheka le ibheka le yofika ihlangane lapha nuze inhlanhla mbukelo khona ekhaya ubuthe zonke izinto zakho zihlangane yonke into oyifunayo bese iyenzeka impepho le uyayishisa uyayikhulumisa bucela kukhanye uvike into zakho into zakho likukhanyisele impepho-ke iningi ahlukahlukene ishaya ukuthi uyithole kubani lo uyitholile uyiphahlele kanjani uyikhulekele kanjani kuningi mbukela ongakutshela hayi mina sengihambe kakhulu emanzini wangisizakale kushaya ukuthi ngibani ufake emanzini ukhuleka kanjani le manzini ngenzeka kwamthola kumele ngabe uyakusiza ithuba msu give up ungaphelwa ngamandla kusangalunga njengamanje inkosi ibusise God bless you okunye mbukelo khona ekhaya mhlampe idala gcina ukuveza eh, intambo yala ekhaya nansi mbukelo ekhaya ikhona intambo ngiyo le enamandla enza imanga kuvika into zabantu zikhanye uma phumele empilweni inkosi ibusise amen.